ngoba ikholono ayikafiki leli emele. Kanti soba ngumlungu. Wemaperu. Maperu. Hayi azokusiza la. Uthipho. Hayi konakele. Baphile. Yopho baphile. Ngibambile. Uthini? Ngithi mfanele u-anti lena emelo. Ukhuluma isilungu. Wenze njani? Ngithi mfanele u-anti ngifuna ukumbuza ukuthi ikoloni Umntana mzali wakhe. ukuthi ikoloni ifikile emelo. Udelela kwathi mayisengena. U-anti usofunde kakhulu ukuhlala. Bayi lo speak la. Lo speak. Awuzwa. Yini? Uyadelelwa. U-anti uyani? Uyadelela. Lo madoda. Wathi thina sifundaphi? Hawu. Uthi safundaphi ah? Yena wafundaphi yena nangathi ezenza uhleva. Wathi mhlawumbe ngamuzwa. Ublomfana lo. Umaphu. Umaphu. Wemaphu. Maphu. Awumvenda lo. Lo mvenda mshangana umsuthu umntwana. Yayaki. Lenzithi Athi awusoma nathi khavithi khavi yayi-20 nathini. Asikubizelanga kodwa lo. Mana Awubuke lana. Ulalelo anti la. Sifuna ukuthi asitshele kahle ukuthi ikoloni ifikile ne-emel. Usho njalo umntana mfowethu umzala la. Uthi anti umntana malume le. Awumuzwa ukuthi umzozwazana anti usedelela. Hey, uyasifonithu. Uyadula le phone. Uyadelela u-anti. Lalela. Uyamuzwa anti? Uthini? Uthini? Yemfana ngasikumisa esikoleni kuyo sokuthi Uthini u-anti? Awunongo umfana bona. Uthini u-anti? uthini umlungu ngathi uzumlungu uthini umlungu? Hamba mfana. Hamba Jim. Awufundi la sikoleni lala eyikhoteni. Pusak. Hey, uba yakubulengane le. Asifundisane. Ana mfo bekubhi. Fundisa ingane. Fundisane. Hey wena.